Namhlanje sila ku Ward 3 kumasipala waSolundi endaweni yakaqhibukhowe kwaCeza nokuyila umengameli weIFP umnumzane uVelenkosini Hlabisa enikezele khona ngendlu kumnumzane uNkosinathi Zulu owabandakanyeka engozini yemoto okanye wabandakanyeka engozini yebhasi esendleleni ebhekela kwakuzokwethula khona imanifesto yeIFP ngoMarch onyaka ka2024. Kanti ke njengamanje sizokhuluma naye uZulu ukuze size ukuthi ngabe ukufika kwalolu suku kusho ukuthini kuyena nanokuthi ukwakhelwa lendlu kuzoguqula kanjani impilo yakhe. Nomzana Zulu sichazele kafushane ukuthi kwakhelwa kwalendlu le wakhelwa iqembu leIFP ngabe kulokho kuzoguqula kanjani impilo yakho. Ngokubambela mkhulu. Ngibonga leli thuba kubo bonke abantu usomlomo nenduna namakhansela kubo bonke nje abantu benkatha. Ngibonga ukuthi ngakhela lendlu umsebenzi omkhulu owenziwe enkatha. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu nje kubo bonke abantu ukuthi bangakhela lendlu. Angazi ngabonga ngithini. Inhliziyo yami iba happy nje. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke nje abantu abazongisingatha. Angazi ngachaza ngithini. Ngiyabonga nje.